Ubufakazi egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Kulesikhathi samanje, ngokuzithoba ngizonikela umama umpostoli uNsibande ezobingelela egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Angizokuhlabelela ke, umama uyakwazi ukuyihlabelelela. uJesu Kristu inkosi. Amen. Nophila.